Inamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma kuyukuthi umusha kule channel, bengicela ushare, subscribe, uphinde ushere-ke i-link nakwabanye ukuze-ke bengaphuthelwa nabo ukwazi kabanzi ngamaphupho. Uma kuwukuthi le video ubona ku-TikTok, ngicela ushaye u-follow, ungi-inbox ucele inamba. Ngizokunikeza-ke la uzosibuza khona ku-WhatsApp amaphupho uma uphuphile. Ngizolokhu ngithatha kuma-comment ngizokwenza ividiyo ngiphoste ku-YouTube. U-YouTube wethu uthi nje sichaza amaphupho. Khona ebuzile-ke lapha kuma-comment wathi-ke amaphupho ngezinzipho noma ukuphupha izinzipho kubika ukuthini empilweni yakho. Uma uphupha ukuthi izinzipho zakho sezikhulile zaba zinde, kusho ukuthi inhlahla nengcebo usendleleni. Kungcono kakhulu-ke uma uphuphe umyeni noma unkosikazi onezinzipho ezinde, ngoba lokho kusho ukuthi-ke bazosebenza kanzima futhi bakusekele. Kepha uma uphupha ngezinzipho ezimfushane, kusho ukuthi-ke kukhona okuzokulahlekela maduzane. Kodwa-ke uma zimfushane ngoba uzigunda noma uzidla ephusheni lakho, lokho kusho ukuthi-ke uzoxabana nelunga lomndeni wakho olikhonze kakhulu. Mlaleli, uma kuwukuthi unombuzo ngicela ubuze kwi-comment section. Ngizobe sengibuya-ke nevidiyo yakho nje eqondene nawe. Ngichaza phela lelo phupho noma umbuzo ozobe uwubuzile. Uma kuwukuthi umusha kule channel, ungakhohlwa phela ukushaya u-subscribe ukuze ungaphuthelwa-ke mhla sengiphosta ividiyo elandelayo. Ushere-ke ne-link kwabanye ubacele be-subscribe nabo. Nisale.